Stop gender-based violence. Stop torture against women. Ingaba yisono yini kuba umuntu wesifazane? Ingaba yicala yini kuba umuntu wesifazane? Ingaba kanti thina soneba? Inkinga ukuthi sizabantu besimame yini? Inkinga ukuthi sizithobile yini? Inkinga ukuthi asiligqoki ibhulukwe yini? Niza kuthi nisitshela ukuthi niyasithanda, nisho nisiqambela amanga egameni lothando. Niza nembethu ufelele embuzi, nisithembisa izulu nomhlaba. Nathi ke siphandleke uthando lingamanga. Mina ngiyambonga ukuthi uNkulunkulu uyenza inhliziyo yafihlakala, ngoba yiningi into ezingcolile esingayibona ngamehlo wethu ngisho nakubantu esibathembile. Abanye bethu ngesinye isikhathi bahamba befuna uthando ngoba bengalazi ngisho uthando lwabazali. Mina ngibasoli kuba ziningi inkedama kulomhlaba esiphila kuwo namuhla ezingakaze zizwe imizwa yothando yangempela. Lento yokuhlukunyezwa kwabesifazana ichaphakile nasemisakazweni, kwaye bayadlwengulwa lento iyenzeka nakumindeni yethu. Ngelinye ilanga ngibuye yitolo ngadimana nale nkosazana elimele edumbile ebusweni, ibonakala ukuthi ishayiwe hayi nje kancane. Into elusizi engazwayo kulomhlaba. Ngiyabuza ngithi dadewethu sahleleleni kulomshado eyisihogo okuphefumulisa ngenxeba. Wathi umephendula, uma ngihamba ngizoyapi nje kodwa ngoba le ndoda engishayisa kwenja iyangondla nezingane zami, mina nginamsebenzi. Sengisho nothando alisekho laphela mhlazana eqala ungishaya phambi kweingane zami. Nami sengihlalela ingane zami kulomshado. Ngayibuza umbuzo othi, kanti umuntu umshayelani kanti uthi uyamthanda? Umshadelani kanti usazomshaya ngaphambilini? Noma sekuxoliswa yaqhubeka uwenza unothando ngomshaya, kanti amadoda anjani? Nihlulekile kuba amadoda ngempela yini? Abaningi abebeyibiza ngamadoda bagcwele ijele. Abaningi babo bayayijele ngenxa yokunyukubeza abantu besifazane ngokocansi nangokubashaya. Labo ke yiphula mthetho. Abaningi sebeshile emhlabeni ngenxa yenhlungu esijongene nayo singabantu besifazane. Africa, let's stand together as a nation and say, stop gender-based violence. Stop torture against women.